Welcome to ZWIDE Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuplan bola khona le video kanti ke mangoqala usishonele likhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwande. Hey bafowethu namhlanje ngizokhuluma ngoMehlemamba. Konakele kushubile kumaskandi kanti ke bafowethu abantu abaningi badine bafa izolo. uMehlemamba esebonakala ehamba nezendlamlenze esegqoke umfaniswane kaKhuzane esho ukuthi yena umlandeli kaKhuzane oqina. Abantu abaningi bebese bedinwa ke inkundleni zokuxhumana nakwamanye amavideo la ibonakale khona ku YouTube esho ukuthi cha yena umlandeli kaKhuzane. Bamangala ukuthi hawu kanjani ngoba phela uMehlemamba ubaziwa njengomlandeli weGcokamelisha. Ube sehamba kuKhuzane bafethu ecacisa lapha epagini lakhe wathi ngicela ningafaki lengane ezimpini zomculo. Lengane izithandela uMaskandi wonke. Igqoke emfaniswane yawo wonke umculi, icula izingoma zawo wonke umculo kaMaskandi. Kungabe isona ukuthi izingoma ezisolimini lwayo kulezi insuku eze King of Maskandi. Lengane ifikelelele zonke izingoma bese icula ezithandayo ngaleso sikhathi. Asambe Mehlemamba. Usho njalo kuKhuzane ukuthi bafowethu akungaliwa noMehlemamba ingathwala izono zamaskandi nezimpi zabantu ingane ngoba yona ithandela wonke umculi kaMaskandi futhi igqoka noma yimuphi umfaniswane ewuthandile kwaleso sikhathi. So abantu abehlisa amaphaphu bafowethu kungasoku Umsindo ngoMehlemamba. uMehlemamba ulandela wonke umculi kanti ke awumuzwe ke nangu uMehlemamba ekhulumela esho mathupha ukuthi yena uhamba noKhuzane uyalithatha Iside. Sanibona namabhenga siyambelelele wonke umfanele kaKhuzane lo. Ngifuna ukutshela ukuthi iside yakho sophuma ku29 November. Lesikhathi iside yasiphuma, cela ungithenga iside yakho nempahla zakho. Le jacket ngelesiqoko. Bafethu, ngiyacela ungithenge and then uzobona mina noKhuzane ngase7 December Kingswell Stadium. Usukhotha uthele ticket yakho namhlanje ufika ku7 December. Nazo-ke. Kanti ke ake ngize kuvo lakho uzoya kwi-comment section na ushiya umbono wakho ukuthi ngabe wena uthini ngento eyenziwe uMehlemamba. Mawubuka ukuthi mhlambe into engawususa ngempela noMsindo noma kumele samukele ukuthi lo nomdlalo iyona into ezokwenza uMaskandi ukuthi ube mnandi ngaso sonke isikhathi. Kumele kuhlezi kunezinto ezinhle. So njengoba seshilo noKhuzane bafethu asingageja ama feelings. Lento le umdlalo asiqhubekeni support uMaskandi kube mnandi kube njeyana. Wonke umlandeli unothando lokwenza into ayithandayo ngoba sabona phela nowelile umlandeli kaKhuzane omkhulu wasuka kwezendlamlenze wahamba waya kuphi waya emdletsheni kwezeGcokamelisha. So akubanga nankinga futhi noKhuzane akabanga nankinga kwaba mnandi nje kwaba njeyana. So uzoya nawe comment section ushiya umbono wakho uthi wena ngabe uthini ngesenzo sikaMehlemamba. Sengiphuma mina ngiphuma kanje ngithi shelele nazo.